Inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uze uheadman uzokutshela man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes. Hamba siya. Ay, hey, hamba. Hey, maka, hey baba, hey. Nasi sihlalo, nasi sihlalo, nasi sihlalo. Hey, Magaye musukuyi-enjoya le. Akuhlalwe phansi. Akuhlalwe phansi kanje nangu umuntu ozekuyena. O Magaye, ngithi musukuyi-enjoya le nto. Ubona Gatsheni angene kwena ukuthi wena njengoba udleleze eyi-orange kanje uyisiboshwa Gatsheni. Esiyiphoyisa. Akukho-ke okunye. Sala kanje mfowethu. Sisi, anibone. Hey Magaye. Lento igayayo Magaye. Gatsheni. Ya wena. Awukahle awutshele kahle. Ummeli wena ngokwegama lokuqanjwa abazali noma ummeli ngokuthi wafunda. Yini ubungasho mhlawumbe ukuthi leli cala lizokuhlula. Usaqala before nibhubhudle imali yami. Nibhubhudle imali yami ngala mina ngivika abantu ekumele bengibhubhudle. La ejele. Hey, lalela. Akumnandi la ejele. Wangizwa? Okay, ngiyakuzwa. Ngehlisa umoya Gatsheni. Hey, ubona kongasekho kwawona lowo moya. Ngiyehlise kanjani into engekho? Ngilalele phela. Ya. Ungizwa ukuthi ngizalani. Ngizokutshela yona nje ukuthi uzophuma la. Uyazwa. Yazi mina sengikhathele lento yakho ngizophuma ngizophuma ngizophuma. Hey, khuluma into eqondile manje. Ngiza nendaba ezimnandi njengoba ngisho lento engishoyo. Ekumele ukwazi ukuthi leli cala leli bekubaningi abantu befuna ukuqhuba phansi. Ngakho-ke Oh, belibucayi. Anishongo ngesikhathi ngijoyina kunini ukuthi kunamacala abucayi noma kunamacala anzima. Nathi nina nabameli abakwaziyo ukusebenza kahle. Hmm? Sekubucayi manje. Okay. Gatsheni ngilalele. Sengikutshela nje manje ukuthi wena i-High Court approve i-appeal yakho. Yebo. Mmeli wami omuhle. Awuphinde kahle ngizwanga. Wahleka. Cha awuphinde ngizwanga. Hayi kanjani? Hayi mina ngabona ngiqala nje ukubona ngavele ngakuthemba. Ngathi yabona ke lo mmeli uzongimela. Hey abantu abakwazi ukuthi usebenza kanjani. Lalela mina babonile ukuthi bakubophe with the unfairness and injustice light. Then ngikutshela yena ukuthi la uzophuma and uyabuyela nasemsebenzini. Hey, wamagaya sawubona lapho. Uyabona mmeli wami, uyasebenza mani. Bavawula ama rights akho nje. Mina ngakulwelana. Kodwa bungangithembi ufika la ungibangela umsindo ukwenze njani lokho? Yazi, mmeli wami usufana nobaba kimi. Uyasebenza mmeli, awahleli make. Uphuma nje uGatsheni. Wa, too short. Wazini wena? Bengayitsheli ukuthi uzothi kushaya u-2026 ngisakejele mina. Hayi, ngeke. Hayi. Eh baba. Awuphindela into eshoyo. Ngithi mina bengayitsheli ukuthi kuzoze kushaya u-2026 ngisakejele mina wonke pho. Hey Nongoloza. Awungizwisa phela ebhari u-too short ukuthi sabelani la. Ye wena. Ye wena. Thina la eqolombeni lamakarikati. Eqolombeni laseNdiya. Asikhulumi ngo-26 adibona. Noma ngabe unyaka ka-2026 thina la samakarikati asophinde sibize u-2026 adibona. Angifuni ukuphinde ngizwe 26. Thina owethu unyaka Solinda uzoshwileka u2028 uyadibona? Noma kanjani uNongoloza na u27 siyawusabela. Oh manana. Hayi siyangena la kumo. U2027 ke wona nyaka ongcono ngoba vele unyaka esidibanayo ngawo ngesholombe. Unyaka wesholombe. Uyadibona? Angifuni ukuphinde ngizwe nyenye nyenye 6 la. Qolomba likaNongoloza leli. Ngoloza. Awu mkhaya. Awu mkhaya wami. Ewu awasebenza mkhaya. Awu mkhaya. Awu. Bengaphinde ngibone ubani ngaphandle kwakho mkhaya. Ah, ujindeke mkhaya. Jinda mkhaya wami. Uyabona ke ngakutshela ngathi ziyakhanya zikamkhaya wami. Hayi wena sinqamu nje ngizwela nemsangano we-2026. Awu ngeke mkhaya, ngifike nogwayi ngangizonginika ugwayi emibili. Hey, ave sizwa ngawo wena. Kahle kahle kumele ngabe ngikudibanisa nomtshoko. Ngoba vele uma uzibetha ngokujinda ushwile kakuloo ndoda. Wena ujindiswa yiloo ndoda wena. Noma ungenagwayi ungafika nganalutho, ungenabhesuka ujinda kuloo ndoda. Dibana. Shayisana wena. Sizwa ngawe wena la. Ujindiswa yiloo ndoda. Noma ufuna ngiphinde ngikujinde ngalowo omunye ugwayi. Ngoba sizwa ngawe wena. Usendiya. Hayi makarikati. Hawu love more. Ngasho ngathi ziyakhanya ezikamkhaya. Asithindeni makarikati, asithindeni wena. Asingene zakho wena. Kumele ngabe ujinde nje. Hey, siyajinda. Makarikati. Ngaphambi kokuthi sijinde ke, kuzophoqa love more ukuthi simbonge noNgoloza. Sithi salute kuleya ndoda emathambo, amadoda asaphikelela. Nadibona? Ngomona na. Makarikati, set up, set up, set up, set up. Siyaphakamisa ke noNgoloza, ndoda esigoloza simehlabovu. Sithi womana nanga lo mjindo osidibanisa nawo kangaka nokuba kangako. Sithi nje hayi sibuya wela mandiya sikuthi nasitani noNgoloza. Womana na. Womana na. Zet makarikati. Oh, Magaye. Gatsheni mfowethu. Hey Magaye, awubambe la Magaye. Oh hayi. Ya, ngisafuna ukufasa amabhuzi la. Ewu. Kuyangijabulisa usuwile emsebenzini mfowethu. Hayi Magaye, awukubambe la. Ewu. Awusafuni ukuphatha lutho nje kwami. Hayi cha Magaye, ngenzela ukuthi njengoba samaphoyisa sisebenzisana ngokubambisana. Buyisa buyisa kuze kube ngathi yakho. Ya mfowethu Gatsheni hayi. Cha naso isigqoko Magaye singaze sikufanele. Imini umuntu ojabulayo ukukubona Gatsheni ususemsebenzini. Hayi kahle mfowethu. We Magaye. Ya mfowethu. We Magaye, uyasazi sisho esithi likhipho semsam limpho semnyango. Aboqala kuyoba bokugcina. Wena Gatsheni mhlambe le nto uyi-understand. Ngithi mina kuwena okudala sekudlulile. Sesibheke ipheji elisha manje. Yonke into eyenzakile sike siyibeke emuva singabe sisayinaka siqhubekele phambili manje. Awu Magaye, yiloko nje ngikushoyo. Inkondlo yakhe entsha leyo. Ugatsheni namahla angisho nje ngisho mina ukuthi Gatsheni asidlule lokhuya sifocus kokunye manje. Usuyahaya Magaye. Hey. We Magaye. Mfowethu. Magaye ngiyakukhumbula ungemuva la kumina. Kuyimi ngaphambili. Magaye ngikhumbula ibhlukwe lihlukanisa izinqa la ngemuva. Hey, lingayisukumelile ibhlukwe liphakanyiswe wena. Magaye. Lapho Gatsheni wena wawusayisiboshwa. Usubuyile emsebenzini manje sesingaphathana kahle ngohlelo. Zonke izinto zihambe ngononina Gatsheni. Iloko nje ngikushoyo. Sisebenze nje ngendlela ehlelekile. Ngiyakuthanda Magaye ngoba ingqondo yakho iyahamba kodwa mayibuya kuyabonakala. Njengoba usho ke ngoba kuhle uyakhumbula. Ngangisayini? Wawusayisiboshwa. Oh, ungithathisa kwesiboshwa. Sesikule vele yodwa ke manje. Umsebenzi wami ngendlela. Oh, sisebenzisane manje. Mfowethu. Hayi we Magaye. Gatsheni buyile. Into engizoyisho kuwena mfowethu, sisazosebenza. Ukusebenza kona Gatsheni sisazosebenza mfowethu. Yiloko nje ngisho kodwa nje. Magaye kwangathi awungizwa kahle. Ngithi mina sisazosebenza Magaye. Hayi Gatsheni ngiyakuzwa mfowethu. Okay. Hayi futhi kuhlukana indlela kodwa ke ngiyakuzwa mfowethu. Hayi cha Magaye sisazosebenza. Hayi sisazosebenza Magaye. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele. Hayi siyagcwala. Doda. Ah, sepumalanga. Hey, hey. Hey. Doda uzekusingazakazaka. Oh yes General. Eh? Usuka ngakho la futhi usazofasa inombolo. Uthi uyiphethe zonke, eh? Usafasa namanje. Sinayi. Yo General utalani. Xa wena manje ngitalanza ishabu ngawo wena manje ungazongisondela uhlehle. Uyafundela ukuthi uba usengakho. Xa wena usuyiphethe inombolo kuba usengakho. Ekuseni mfethu. Kangako captain mfethu. Uyi number 2 mfethu ngingagunya mabili macala macala zishaphi. Oh, bastard man. Hey, konje wagcina wena ushaya inhlamvu ebomvu man bakukhansela le kokoksta. Hey yazini, inhliziyo ndoda endala yazi. Inhliziyo nje nawu 6 futhi khona inombolo engisayiphuthuma nangampela. Nangampela. Ey. Hey. Eh labo kuka balelomfe man. Eh lapho ngikeqeke nongoloza. Hey, labantu basephakwe number 5 mina kuphakwe number 5 namanje kusayi number 5. Inetiye phakathi lento. Yini wena? Eh ngicela ungihlise lana. Eh wena ungazongenza imate yakho wena. Kade ngikutshela ozoswisha la nonongoloza. Ah ufuna ngenze nongoloza. Azi lokho. Awenongoloza. Awudibane la ndoda. Funda phela, funda Nongoloza. Enongoloza kunenye impahla la eshukushukumisa kabi indoda kusemnyango. Keleke qe. Oh, love more. Awufunde ndoda, awuyeke ukugudla igquma. Awusike nje inombolo egcwele Nongoloza. Funda ndoda. Hey Nongoloza. Thiwa le mpambosi le mungabe uyitholile kusemnyango indoda ibambe ibonde. Ngiyakutshela. Awu. Nongoloza. Indeyo awufunde love more. Awukhiphele nje ulayini ogcwele Nongoloza. Awuyeke nje kulokhu kudla igquma. Fangumbe love more. Funda ndoda. Enongoloza. Enye impahla ekuthiwa umdolofiya. Hey umdolodolo. Kuthiwa kusemnyango inkosi impela ngiyakutshela. Awu. Love more. Le nombolo kuthiwa yini umdolofiya? Umdolofiya jene. Ey, love more. Manje le nombolo le kusemnyango impela imile impahla enkulu. Hey Nongoloza, imithi impu. Indoda ibamba ibonda. Hayi love more ngeke. Ngiyayidinga lemdolofiya. Umdolofiya. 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 Okungenzeka ukuthi ukhona umantengeza owufukamayo lo mdolofiya. Kuzomele ke love more ngeke ngithi ukubheka la kumantengeza ukuthi akekho yini ongangihlanganisela lo mdilafiya. Hawu na kanjani Nongoloza ulayini bakho abamhlophe. Uyabona izakho love more. Hayi sangena ndoda emnyama wena nje uhleli ungifundela nje olayini abakhanyayo. Hawu yazi. Hayi sangena Nongoloza. Nayi le mpahla. Naso isiphohlongo. Oh mwana na. Ingakanani? Ngonyoka umsunga nyoka mangobani. Oh mwana na. Bovu uqashula amaketa. Correct. Ndoda emfowethu salutho ayikho ngaphandle. Uyayithola ndoda ke baba. U2026 lo nyaka ngithi. Awu 2026 20 wethu. Zonke ke igebengu ngo2026 ziyaphakama. Eyisindo imithwalo njengawe. Hawu nakho ke futhi. Hawu kanjani futhi manje? Uyabona into engizoyenza? Wonke lama 26 agcwele la. Azokhipha ngoshemula. Kuzogwazwa wena, sithathe ikhanda lakho silise lapha kumphathi. Uyabona into ekuthembisa wena mina ngeke kuphele lo nyaka ngaphakamile. Unyaka? Ngeke kuphele lo nyaka ngaphakamile. 20 years uhleli lapha entabeni. Cha zolinda nje amaholi. Ndoda enkulu. Waqhaqhazela manje lo. Inkinga yakho wena wakhala nje. Ndoda enkulu. Ngizofaka unobangela. Usudalwe le ndoda, uGeneral. Sengidibane naye la building. Vele wangigaxa ibheji ngale kwanxa. Hawu uyaluka mfana wami, uyaluka. Yizo-ke lezi ey'lungayo-ke lezi. Awenzanga lutho wena. Wenzeni wena? Ndoda enkulu. Yes. Uthi mina ngifosa inombolo. Ngikhiya ngethambo lama 26. Uthi ngikhiya ngethambo labafowethu. Hayi kodwa nami ngake ngamuzwa uyayifosa ke inombolo, uyayifosa inombolo. Sikhuluma inombolo engafani naye lo. Yazi uGeneral ungijwayela kabi. Ukuthatha ukuthi zonke izisebenzi eziqashwe yimina ziyazi inombolo. Hayi nami uyangithusa. Ufuna ukuthi mina ngimbathise abantu ama-cardboard? Soko. Up! Kahle wena. Uba kugethela ukhuzo up. Awuwena nje ngihlezi ngikuzusho ndoda. Mina ngiyawukhuzo up wena usatshela wesibili. Hayi cha lutho. Uyaphapha. Uya. Sat. Ngitha sat man. Ye wena. Umeleni. Up. Sat. Up. Sat. Ish. Up. Nimfuna nimthole uGeneral. Njengamanje. Suka la. Hayi, umazelezele. Yes, ndoda. Hayi bo, hayi bo, hayi bo. Hamba kahle baba. Izwe izwe. Uright. Ubuye nini ngale Costa nje usukhuluphela ungaka nje manje. Ungayikhulumi nanokuyikhuluma indaba seCostad mfethu yezwa. Eh, ngithini? Angifuni lutho ukuzwa lutho ngaleli jele mfethu kadoti laphana amasimba laphana mfethu. Hayi bo. Zithini? Njengoba ukhuluphela ungaka nje mfana lokho buhleli kahle. Yabona mjobo. Yabo mjobo. Yini manje mfethu? Bengibuza nje mina mfethu. Futhi kahle kahle uqonda ukuthi nosizi liyakhuluphalisa. Efethu akuyona indawo leyana. Akuyona indawo leyana mfethu. Ngiyakubuka nje uyenza ihlaya uhlekisa ngayo. Ngimane ngibuza mfethu. Hayi bo. Ngathi ukhuluphela unjena mfethu. Shuthi bekuphethe kahle, shuthi uphila kamnandi khona ngasho. Kuyacaca phela. Yazini mfethu, uma ungazi ukuthi uzothini. Ngicela usuku uma ungazi ukuthi uzothini kahle kahle kumina. Hawu ngiyadlala mngani wami, buka phela. Ngoba usubuyile mfowethu, ngicela phela ungifake enombolweni ngoba phela ngagcina ukuthi inombolo uyayazi u-26. Nami mfethu ungishutheka mfethu lapho nalapho mfethu ngokusebenza ngaphansi kwakho. Ziphi mfethu? Awu, angazi mina ngigcina nje ukuhamba la wena uthe senginendoda usukhulume nayo yase-28 ethe izokuthatha ikufake 28 wagcina kwenzakaleni ndoda. Eish. Eish. Mfowethu, yabona uma ngikhuluma iqiniso empeleni. Angifuna umbona mfowethu umkhaya mfowethu. Hayi ungiqedile mfowethu. Uba umkhaya. Umkhaya lo uzongifaka enombolweni. Hayi ungiqedile mfowethu. Hayi. Uqeda ndlela chaza ndoda. Mfowethu yabona kuyimanje mfowethu. Angisakwazi nokusuza kahle. Uma ngisuza nje mfethu ayiyonakala. Iyonakala mfowethu. Hawu mfethu angifuni ukuthi ngakutshela. Ma ukuthi uyakhumbula ngikhuluma nawe okugcina ukuthi ngathi inombolo za-28 ihlehlele ndoda kodwa-ke ngoba wena uyithathela ngey'nqumo zakho wayezenzela ngendlela yakho hhayi. Manje uzongisiza. Ngiyathemba ukuthi uright. Uzongisiza. Ah mfana kithi ayisho. Ngeke ngize kuthembise yabo njengoba ungifakele le nombolo ongifakele yona njengamanje ukuthi 28 sebekudaleni bra wami hhayi ngiyabona ukuthi hhayi akuseyilula kakhulu mngani wami akuseyilula. Hawu nawe uyangijanja. Mina into engakusiza ngayo nongane nami iyodwa kuphela. Into esengiphila ngayo nje nami manje engiyifunde ngakhola ngale Kokstad. Mhlawumbe futhi ngathi iyona kuphela into engiyifundile nje esile ngale. Yini le? Hayi mina mfethu sengavele ngayijonela nje umkhuleko wamaSulumane njalo ngo-12 ebusuku ngiyakhuleka. Ikhanda phansi, ididi phezulu. Mara manje kwenziwa njani? Phezulu ididi kanjani? Esikoleni ngiyazi mhlambe mjova isidumu kodwa lento engiyisho isimpulu amadolo phansi. Izandla phansi, izandla phezulu. Izandla phansi, izandla phezulu. Hey, siboshwa! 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 Hawu uyabenyathi. Hawu, ugatsheni. Hayi phela unogwatsho ozikhundla khundla. Uma bekhuluma ngophunyuka bemphethe, bakhuluma ngogatsheni gatsheni, hayi gatsheni. Uvunywe yimi ngunongoloza. Kwathi ngisukume ngikliye. Awu uyabenyathi. Uyazi ngitheme ngizwa kuthiwa Oh, awuyibambe lapho ke. Angikwazi ukusukuma ugiye ngoba ngiyakukhumbula wena ufuna ukuqhamuka kumina ngemuva. Lalela wenongoloze ngakutshela ngathi izinqa kaGatsheni is not on sale. Hayi Gatsheni, hayi boya benyathi. Umfowethu wena ngakutshela ukuthi angeke ngikuhlinzele ezibeni Gatsheni. Ubula kuleseli. Angisange ngikwenze lutho boya benyathi. Umfowethu wena. Uyazi Gatsheni, kuthiwa uma kuthiwa uGatsheni Ubuyile emsebenzini. Hey, kwathi ngigiye ngixhume ngibheke phezulu. Abuya benyathi. Into engizongayithandi ke Nongoloza ile yokuqina. Angizwani nabantu abaqinile. Hayi ngoba benizitshela ukuthi uGatsheni uyophelela lapha. Kanti amaqhinga kaGatsheni awapheli. Gatsheni, Gatsheni. Hayi boya benyathi. Lalela izwa la iphunga. Elephoyisa. Hayi ngiyazi Gatsheni, ngiyazi buya benyathi. Mina phela nankathi useyisiboshwa mina bengikuthatha usukwephoyisa nje buya benyathi. Ingakho bengikuhlonipha Gatsheni. Nongoloza ukubuya kwakho. Hawu, uthi angigiye. Nongoloza asingamoshelani isikhathi. Oh, buya benyathi. Gatsheni akadlali, isikhathi akanaso. Yini ukhala ngani? Gatsheni ungangizwa kabi. Musa uthi ngingibebebebebe. Khuluma Nongoloza. Kunalo daba esake salikhuluma Gatsheni, udaba lolu lo lo lomdolofiya. Ngithe mengixoxa xoxa la no Love More ngoba phela mina ngangingazi kahle ngalezi zinto zemdolofiyo lezi. uLove More hayi uyangitshela ukuthi hayi bayibabaza ngaphandle kuthi iyasebenza bathi impela induku ima kusemnyango. Manje bengicela boya benyathi ngiyazithoba Gatsheni. Ngibuyela ngezansi Mbongo. Bengicela ukuthi ungitholele lo mdolofiya. Wena Nongoloza ufuna ukungitshela ukuthi namanje usaqhubeka nalomkhuba wakho wokuqhamuka ngemuva? Hayi buya benyathi ngiyakucela. Usufuna amandla ke manje okungena odakeni. Nongoloza nophuma nini kulento? Buya benyathi. Ayikho enye indlela, isiko laseNdiya. Hayi, kulungile wena Nongoloza. Gatsheni vela kangena ey'ndabeni zabantu. Awu buya benyathi. Leyo nto ngingayilungisa. Mase kubuya uGatsheni yonke into ejele iyenzeka. Awu Mbongo. Ukuthi nje izokulimaza ephaketheni. Hayi Gatsheni khululeka, ungikhuluma ngemali. Hayi hayi ungakhathazeki Gatsheni, imali ikhona Bongo boya benyathi. Imali ikhona Bongo. Kuhle makunjalo. Angiseyena-ke lo Gatsheni wakuqala. Into nje eshintshile yinye. Gatsheni akasasebenzi njengendlela yakudala. Imali phambili, indoda ngemva. Hayi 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 ngale ndlela yakho. Imali phambili before uGatsheni aqala nyakaze. Hayi ngiyakuzwa boya benyathi. Ngiyakuzwa Gatsheni. Hayi imali ayisenkinga Gatsheni. Hayi imali hayi nankinga boya benyathi. Lungisa ke Nongoloza isikhathi anginaso. Hayi. Lungisa Nongoloza. Cha ngeke kube imali eningi kakhulu. Hayi umfwethu wena. Kuzoba nje u 1.5. Ah uGatsheni. Hayi boya benyathi. Hayi ke umusho njalo indoda Gatsheni. Hayi uyindoda Gatsheni. Uyindoda boya benyathi. Ube ngibeka uthula. Yini ungayiyeki kanjalo uyinike mina mawukuthi khona ushintshi ngizokubuyisela. uGatsheni akazenzi izinto engalungile. Ingaphezulu ngo 500 Gatsheni. Oh, khipha ku 500 wakho. Ongokwazingelwayo. Hawu boya benyathi. Azoke. Bongo. Hayi. Ngiyakuthemba Nongoloza. Ngiyohleli ngikuthemba Gatsheni. Ngiyakuthemba. Boya benyathi. Mdolofiya Gatsheni. Hey uyabona wethu short. Hayi bafethu hayi konyaka odlule ngenzele udododo. Yabona kulonyaka ngifuna ukuphakama ngawo wonke umuntu ongamcabanga futhi ngize ngiphakame nangidlula igunya nangaphezulu. Hayi bo isimanga lento oyishoyo. Ngiyakutshela ungizwa ngithi ngifuna ukuphakama ngegunya uqobo. Ngizoke nizwe ngami nina yonke le ndawo. Hayi kuyozwakala. Ngiyakutshela mfana wami into engizoyenza yimbi yimbi yimbi. Hayi bo kahleni bo uGatsheni phela lo. Ngiswele kuthi usebuyile. Hey siboshwa. Hawu Gatsheni. Shona ngala. Njalo manibona iphoyisa kufanele nitatazele. Hayi ubuye nini wena waphela bengazisaboshiwe. uGatsheni ngeke umqede. Hayi bo mfethu. Awukahleke wena. Yini oyixoxa nalo? Ikhona into ebesahlanganisa futhi kunokhonvo nje siyibeka futhi senze izinto zibe right. Ngithi mina yini oyixoxa nalo wekhanda elimiso wesibambo sika sofa. Hayi yabona Gatsheni usuqala uchuku. Ngizomtshela Nongoloza lento oyishoyo. Hey wena awuyiboni le ndawo ethe Eyi kodwa kona uqinisele Gatsheni. Awu awukwahle mfowethu. Uphuma nini ngoba phela mina awu mfowethu. Ngigcina ungaphakathi and uyazi bengikuphethe kamnandi kanjani mfowethu. Lalela ungangenzi silima. Hawu. Mawuthi ngiphuma nini, ngiphuma nini kuphi? Uphuma nini ejele ngoba phela mina bengisebenza ngisho izisebenzi zonke bengiyitshela ngawo. Ngikuphi manje? Ususemsebenzini manje. Hey webhova sebenzisa lento. Le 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 ayisebenze. Ngiphuma kanjani ngikhona la? Cha, kade uboshiwe egatsheni ubu. Ithi wena ngishintshe nini ukugqoka le shit yenu? Iyona-ke lento Ngabuyela engibuza. ephoyiseni. Kodwa mina into engiyithandayo mfethu kusazoshuba-ke manje nje usubuyile. Iningi into esazokwenzeka la ejele. Ngcono ngoba mina bezizwana kanje nawe mfowethu. Owu, Uzama ukuhlekisa mhlawumbe. no angihlekisi Gatsheni uyayazi indlela ebengiphethe ngayo mina mfowethu. Ugatshena kuyonto yokudlala. Uyabona webhova ngikutshela. Ngiyithike yonke list yabantu akade be against uGatsheni. Into engiyithanda kubonke labantu obaziyo angikho lapho mina. Uyabona uGatsheni njengoba ebuyile nje. Ngizodila nani one by one. Abusangifaka ke lapho Gatsheni mina into engijabulisayo nje ngizobe ngibuka ngihleka uma usudila nabo ngoba uyazi ukuthi indlela engikusize ngayo ke ungenze kanjalo umfowethu wena. Cha uma ukuthi ubuzama amahlaya wena Bhova awahlekisanga. Ngeke ngikwazi ukuhlekisa Gatsheni ngento eserious kangaka. Mina ngithi usazojula kumthinthila waso sonke isiboshwa esikhona la. Hayi phela mina ngisafe kuleyo ndawo Gatsheni. Ngisafe kabi kuleyo ndawo Gatsheni. Mina indlela ebesibambisene kahle ngayo nawe. Ngiyathuka nokuthi usula mina. Obhova ungakhohlwa ukuthi ukhuluma nephoyisa usungenza umngani wakho manje. Suka la. Hawu Gatsheni mfowethu. Eh suka la. Hayi siboshwa. Yabona nina. Sazojuluka umthinthila. Gatsheni buyile. Oh, baba wami. My father. Ndoda. Ah, six. Osh, correct, ngimasha ndoda. Nangempela baba ngisayisona isiyalo. Yes. Eh baba wami bayangifakela la obhovu ukuthi hayi cha kwayiphose ensabela ukuthi hayi ushaya ngaleyo ndoda leyo. Kodwa ke before siqale lapho. Eh. Nako kukhanya nayi imisebenzi engishayisa nayo baba wami. Yey wena. Hawe Kruger ngempela. Baba wami. Ndoda uyafundela ukuthi bengakafoleshi. Hayi baba wami semqondweni ukuthi hayi phela uma ngishayisa kona kumele ngishayisele inombolo ekhanyayo. Sengiyoba nhliziyo nje phezu kwenombolo. Kodwa labo line bakho ndoda abangikhanyeli. Eh baba wami ngigejile baba wami yabo bese ngikhohlwe phela leyo leya ndoda leya yagcina ishaya inhlamvu ebovu. So Ndoda manje- kodwa akuwona kulana ukuthi uyifakele ukuthi le ndoda ngiphathisa ama-cardboard. Ah ngiyabamba baba wami ngakho ukuthi hayi nhliziyo nje baba wami. Ungaphinde usabele kanjalo. Eh manje sacotha isikhathi la. Ah ndoda funa uhlezi umi ngensabula. Sis, Mjovo yini wena? Ngisabela nezisebenzi uyaphi la? Hayi manje Uyaphapha wena. Ndoda, ndoda ndoda. ayifake emashini. Sebenza ukuphila ndoda. Sis. Hayi malume ngifuna ukuze nje ungene kahle nonyakeni omusha. Kuyozophela nalo nyaka azongifundisa inombolo. Inombolo yamasimba. Yamasimba. Eh? Ngathi hamba ubhalise isikole ufunde wena. Uyazwa? Yeah. Hayi inombolo. Meke ngezwa. Thusa ungene kuleya nombolo ama 28. Uyima la. Ufonele ekhaya yezwa. Yeah. Ngiqume. Ngitshela usisi ukuthi ngikunqumile ngikubulele. Anginamfana zohliwa izinqa. Suka la. Suka. Lokuthithizela. Inyambolo, inyambolo nangu umjovo. Wena ngijwayela wena. Happy birthday to you, you, you. Happy birthday to you, you, you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hayi, ebuya So, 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 so. Hayi Gatsheni. Akusile usuku lami lokuzalwa lolu. Birthday one manje Gatsheni. Kodwa uyazalwa nongoloza ngithi. Noma ungazalwa namhlanje kodwa uyazalwa. Kodwa ngizalwa namhlanje boya benyathi. Kulungile phela lo happy birthday usuyowusebenzisa mzukuzalwa. Hayi Gatsheni. Awuze nje hayi Sara. Awu. Buya benyathi. Fikile uGatsheni, uGatsheni uqalile uyadeliver. Ilokho engikucabangayo lokubuya benyathi. Gatsheni is on business. Ah, uGatsheni. Uyabona buya benyathi ngiyohlele ngikwethemba futhi impela ubuya kwakho kuleli jele kuyangithabisa buya benyathi. Uyahlaba, uyahlaba uGawu. Bengabuya ngibona ubani Gatsheni. Uyahlaba ugade Nongolo. Hayi buya benyathi. Awuzwanga ke. Gatsheni uyadeliver. Ah, uGatsheni. Hayi man, hey wena Nongoloza. Ibhuzi lamdliwa yini manje? Ah. Oh, beniyitshethi ngeke ngisabuya. Ayubuyile bafana uGatsheni. Hayi. Gatsheni, Gatsheni. Umuthi awubongwa Gatsheni. Umantengeza wasendiya wena. Owasendiya Gatsheni. Awuzwanga ke. Awu. Awu botsha botsha Gatsheni. Hawu. Nongoloza. Hey, le mpahla usuyihlanganise fast horses kanje. Awu love more. Mina nginemqondo ewu228. Uthe phela mungifundela ngale nqelikithi. Hayi, ngase ngidibana ngokuyi goodness star Nongoloza. Ngase ngidibanisa, ngase ngibuya nayo. Hey, bazonya love more. Bazonya. Manje manje awusho ke Nongoloza. Oh, uthi ipisinyana phela lapho. Hayi love more. Hayi Nongoloza. Wena uyidinga intolofiya man. Wena love more udinga ukuphemba umkhosi waseNdiya. Siyashoda samakarikati. Jipha ndoda, hambe ubheka amasosha lapha. Yatibona? Sintekenteke love more. Amasosha aseNdiya antekenteke. Kumele uhambe uphemba umkhosi la, ubheka amasosha. Hayi intolofiya man. Uyadibona? Angiyadibana. Into zami lezi nguNongoloza. Into zamagunya lezi. Bastard ufuna ukuphekisa yedwa. Bongo singelwayo. Buya benyathi. Umhle kangaka. Cha, Gatsheni hayi kabi. Ngithi nje noma ngikhalalisele. Hayibo. Bonke. Hayibo. Uthi ekugcineni Hayibo. sukhala emnyama. Hayibo. Gatsheni ayikazi ixabane futhi ayikazi izondane. Ayikazi inyathelane. Hayibo. Ufakazi Gatsheni. Hey. Wazi into engiyibonayo ile ukuthi mhlawumbe ngilokho ngithi indoda enkulu kwanje lalelo weZeblon uGatsheni omusha lo sha ngena lomdala Gatsheni ya ukuthi ngiyakuhlekela mhlawumbe awu ngiyakumasaja ngiyakutotosa angikubuzi ngiyakutshela. Hayi kanti nami ke angikubuzi ngiyakutshela. Gatsheni ngizokunquma. Uthi ngeke. Gatsheni ngizokunquma uthi ngeke. Uya Ithi ngeke. Wenzani manje? Ithi ngeke. Cha. Gatsheni ungasafuna ukusebenza la usho. Khale sami sicathulo la. Uzozwa ngami. Uyazi into enikhohlwayo nina. Iyodwa. Into ekufanele ikhumbule iyodwa. Umqashi wami u-correctional service. La ejele kukhala esami isicathulo. Uyathanda awuthandi. Uzokuzwa Uzibotha njani? Wenzani manje? Ugugela. Wenzani manje? Uzokunika 200. Uyophesha. Suka la. Uzongibona le uniform yami entsha. Uzokunquma kodwa. Wena usafuna ukusebenza la. Eh wena mjovo. Oh sibangela umsindo ebusuku ngothola vinzi ishap ngempela. Hayi mfethu, hayi, hayi. Uyangiphazamisa la. Sengijole umthandazo othiwa ngo-12 wamaSulumane, uyangiphazamisa. Manje niyatunusa. Hayi, angizwani nomuntu oyinkolo yami. Inkolo yami. Oh, mama le. Hey ubheka nje amanzi amnyama. Ta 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 ta. Hey, uhlala ngegetshe lo. Ta ta ta. Oh, tsabarang ta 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 ta. Ah, tsabarang to. Mkhaya wami, usuyisulumane wena. Hayi sengijone umthandazo wamaSulumane nongoloso. Njalo ngo-12 nje ngiyayithandazela. Hayi ke. Akunankinga mkhaya manje ublu wakwaye ngikunike wona. Awu. Mkhaya bengowami nje lo yakwaye ngubheke. Hayi man. Hayi wena. Wena uyathanda ukwenza izinto ezimsangane engingashongo ukuthi zenze. Ngeke ngasho ukuthi owakho. Likhona yini igama engilishilo ngathi lokwaye owakho. Cha phela unginikile mkhaya mina ugwayi ngubhemile. Uyabona wena mkhaya wena uyawuthanda nje ukuhlothula umoya wami. Ngikunika ugwayi angishongo ukuthi bhema. Uyabona manje ungivusile ngale mthandazana nyana yakho yamaSulumane. Sorry Nokoloso. Nje mina ngibhorekile manje akulaleki. Kumele ngabe ngiyabhema. Ngijinda ngibheme. Uyazi ke kuzomele ngibheme wena. Mkhaya angazi nje Mkhaya, awusondele lana ke ngoba phela ungivusile. Hey, ngibhorekile manje ngena la. Hey, qala mkhaya. Zala, ngibhorekile manje mina. Qala mkhaya bo. Hey mama. Uthi shot. Hey mama. Hayi wewe. Ekuzona isihlami ibhadi la iselini namhlanje. Le ndoda le unongoloza udla umdolofiya lo nameva into ethe. Hayi njengoba ngintshela mantaliyane lo nyaka lo elamanqamba futhi ngiyaphakama lokhu kwangampela. Eh siboshwa, siboshwa, siboshwa. Hawu. Ya madoda. Asha madamana ma. Hey, hey. Hey asidlali siyasebenza madoda. Ufaderu. Niyazi mangena iphoyisa isiboshwa phansi. Ikhanda phansi umdidi phezulu. Madoda angihleke hey. Yebo ubheka umisa amandla komuntu. Ikhanda phansi umdidi phezulu madoda. Umbuso uphelile madoda. Ya. Akudlalwa la, akudlalwa la. Niyabhema la nina, ha? Niyabhema. Yini la? Hawu. Gatsheni. Sengenzeni madoda? Amadama namanzi. Apha mangithi. Uyabona lokhu kunomnikazi lokhu akunazi inyawo akuyifikelanga la lokhu. Ungasho ngokwakhe lokhu. Ungasho uphinde wekhulisa uyabona mangabe kunecala la endlini. Ucaca ngokusobala nokuthi nomnikazi walo ukhona la endlini. Uzophuma ngekudala ngiyakutshela mina. Phase 2 siboshwa sukuma. Sukuma siboshwa. Hawu. Siyathawuza manje. Hawu Fatela. Eh madoda. Asidlali la siyasebenza. Hawu madoda. Ya. Umuntu wenza into yona asikho isikhathi sokubuka omunye umuntu la. Ya. Asikhathi. Down. Intundu phansi. Ya. Up. Down. Shona phansi. Incenga siboshwe ke ngakho sakho. Incenga siboshwe. Down. Ah, futhi wrong nje. Hey wena. Hey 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 shut up siboshwe. Uyadelela lo mbhemu lo. Lo akashayiwe lo. Thula emlomeni. Akashayiwe lo. Kungenzeka ukuthi uyena umnikazi wethu. Akashayiwe lo. Up kancane. Uyincenga. Up kancane. Uyincenga. Up kancane. Up kancane. Up hey shut up siboshwe. Down. Hey hey down. Ya, nalokuthi siyasesha nigqoka amakepisi. Up kancane. Up kancane. Incenga siboshwe. Up kancane. Down kancane. Njenganto ayizele la kancane uncenga. Up kancane. Kancane. Hey, ususelani wena? Hey, webhova, webhova. Usuzela iphoyisa. Ngeke lento. Hayi hayi man, hayi. Udlala ngenduku, udlala ngezinto. Hayi sebemqede kakhulu emaphoyisa. Kulungile asambe ngeke simele lento. Usuzobhala lapho uzobhala magayi ukuthi sithole. Hayi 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 uzobhala magayi ukuthi sitholeni la. Bhova yizo lezo unyelani manje. Hayi. Ziba bekuzama ukugezisa omaphuza la zishaphi. Gezisa omaphuza ngamasiko uthi umuntu usale thina la. Bengifuna ukuxosha labantu mina into engingayenza nini ngabe ninginyusela idebhisi la sengiphakame kabi ngomsuzo. Uphakame kanjani uzoba indoda esebenza ngamasimba yizo lezo. Hey, Montana. Hey, Montana. Yes. Yes. Up, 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 down. Up, down, up, down. Yes, Montana. Yes. Now 6. Correct. Correct. Montana. Yalani Montana. Na ngishayisana nephupho la elinzima ngenye indlela. Ngithi ngishayisana. Montana. Ngiphupha lana ushayisa amaphuza la eseleni ngishayisana. Correct. Lawo maphuzu uma beshayisa la eseleni bazopequla yonke imibhedo baphendula zonke izinto bazothatha inombolo zethu nangishayisana. Correct. So akuwona ku-correct kuya Montalana ngithi nangishayisana. Correct. So Montalana ngithi mina inombolo kumele idaleke manje ukuthi zonke inombolo esinazo la ngaphakathi eseleni yethu ziyanyuka Montalana nangishayisana. Correct, ziyangena general. Ngithi ngiyangibamba. Hayi ngeke bafethu phela uma ukuthi ziyanyusa lezo zinto umuntu uzoyinyusela into zakhe mina nginalutho ayikho into engizoyinyusa la bafethu. Ndoda yobhova. Correct. La ngaphakathi wena one rank encane. Yabo. Correct. Ndoda endala awumfakele. Nakhona ndoda mfowethu, njengoba ngikangaka nguMawundeni, ugeneral kangaka ugeneral, uwena istoneyard, akudaleki ukuthi singanyusa inombolo kangako. Hayi correct angizoyinyusa Montalana. Yizo lezo. Kunene kumanje nazi inombolo. Benjalo kunene kumanje. Angithandi nombolo kodwa ngikangami mina. Okay. Shayisana la. Yabo la. Ngokufakela la kunika isihlanu la. La uyagcoba bamba. Correct. Oh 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 oh. Hayi wena, phamisa u6 wenze njani Correct. inombolo. Oh. Ongephupho nje umuntu usenyusa into enga imaki general mfowethu nomdidi wodwa la ngeke ingene zombili lezi zinto lezi. Hey baba, angithi uyayibamba iblue seal kangakanani? Ikangako Vaseline blue seal iyashibilika. So uzofaka yonke lento la ngaphakathi uzokhatha. Ngishayisana. Hayi correct. Nakhona nto mfowethu wavuma ukuthi uyolibamba lishisa liphole esandleni yilo. Yilo lishisayo ke manje. Awu nakhona wodwa Italiano. Yes. Hey kunenombolo eshayisayo ebesingimashile nto mfowethu. Kune tablet esabela negunye kangaka efanele nayo inyuke. Oh, ngiyayibamba, ngiyayibamba, ngiyayibamba. Shayisisa, shayisisa. Ngicela ngithi hayi wena. Correct yizo lezo nayi tablet nto mfowethu. Wena wavuma istone yard la. Nayo futhi ngiyayinyusa. Hey nto mfowethu wena ukhaliswa ubani usakhaliswa i-tablet kunabantu abanyusa ama-TV la o-32 inch nama-DStv ama-decoder khona yonke into. Hayi ngeke umuntu usho ukuthi uzoba nesise esiwu4 khona phela manje la ngeke futhi. Hawu incane lento bekwangena ikhona elilodwa nje wayiphusha iphakathi. Akulungile bafethu ngizoyinyusa bafethu. Futhi ngizoba nesise esiwu4 khona phela manje mekunje. Hayi nto mfowethu inombolo esho njalo akusho thina. Zogaxela. Yizo ngeleketshana. Usho mafuna ngizokuphushisa. Blue seal kangaka. Eh uzogcwala blue seal kangako lo. Ya yiza uzonyuka inombolo. Hey nathi sangena kanje. Akusheshe ndoda lapha. Ayingeke bafane. Hey nyusa. Muzulokana ususa la wena. Nyusa le shandisi man. Sazama ukunyusa okapa phela lana mfowethu. Ay bafana ngeke ngene do. Hey phusha. Hey wena phusha man. Ngifuna ukuba umsindo wena damn it. Usidama manje la. Ayisinda lento le. Yangena tablet. Ay ngeke sangena itablet la sengena Faka ifoni. ngekhona. Oh. Hayi bova khululeka. Yabo nje emva kwa 3 hours uzothi right. Bafethu ngidlalile ngami. Hayi kuzobe sekusethe. Khayela sport. Kan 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 kan. Yabona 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 ngishilo ngisebezosesha ke manje iyona le nombolo kade ngikhuluma ngayo ke leyo. Yabamba yabamba yabamba. Ya madoda. Yabona ukuthi ugatshe. Hey, hey wena kwenze njani wena ubhova? Gatsheni uyathanda Wahlalisa umuntu oshawe izulu nje. Engiphilile Gatsheni, angizizwa kahle. Isisu sami ngathi sufo khona, ngazi kwenzalini. Okay. Hayi, sazoba i-triangle ke mfana. Ngiyabona kodwa ukuthi ijele leli ngihlale ngilihlobisa njalo. Ngiyakhumbula ukuthi ngike ngafika ngiphathele ishayina. I-movie kaJet Li nayo ngayibuka khona la ejele. Namhlanje nginiphathele ubhoro. Kusazoba mnandi ejele. Oh, lelo lesiqhakavu. Hayi bafana. Enjoy yourself. Gatsheni vele afuhleleke. Ayidila naye bafana, yazi into enyenze kumina nina. Yes. Ndoda. Nawo lo 6. Ushayisana nawo uGeneral wase 26. Kuba usengakho. Ngumusa. La ejele la ngizele esami isigwebo, angizelanga izinto zenu la. Indlela eniphila ngayo ngeke ngiphile ngayo mina. Ngiphila ngeyami indlela mina. Lalela-ke ndoda. Yabona-ke mula kule seli yami General wase 26. Ayibambe njalo. So wena njengoba ushayisa ngaphandle nje, yini ongiphathele ngiphetheni? Yabona-ke into engikuphathele yona. Hayi, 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 bafo, sukumani manje. Hayi, hayi, awuboshe imese. Boshe imese manje. Awuboni ngoba useqala uphezulu umbese uyokuhlanini. Wena wabona la score wena. Uyangena wena. Uyangena wena. Dila nawe mina manje. Angingeni futhi. Dila nawe. Dila nawe manje. Uyangena yini? Boshe angingeni mina futhi. Dila nawe. Dila nawe. Hayi no no futhi mina bengithi nayi indawo yokulala. Dila nani mina? Hayi no futhi asinekhulu wabhova ukuba afathole indawo yokulala. Gcwala wena score wena. Impela. Ya owakho nje. Mina ke la. Lala uvula ihleli lodwa. Yimi la. Lala uvula ihleli lodwa wena score uzogcwala wena. Sazonisebenza. Uzogcwala lala uvula ihleli lodwa wena. General. Ya. Okay. Ananimo madoda. Uphi umjovo? Ngoba phela bengingebangaki izolo. Hayi boya benyathi. Khuluma Nongoloza, khuluma. Umkhawu wami usesibhedlela. Hayibo. Yini kubuhlungu izinqa? Hayi Gatsheni, angikade siboshwa phela mina ukuthi siphethwe yini, siye esibhedlela siyokwenzani. Okay. Bheka ithikithi lami Gatsheni. Hayi. Lungileke. Anisho ke madoda. Khona mhlambe ikhalazi ninazo. Hey baba wasebenza Gatsheni wakhuluma indaba zezikhalo. Yazi la kunenkinga encane la. Hey sifuna ukushintsha ipontshi la. Lesi ipontshi lesi igcwele imbungulu. Yazi lo uthi ushot uzikhwepha kuze kuse la. Manje uGatsheni ungena phi ke lapho? Ha. Gatsheni sifuna ukushintshelwa izipontshi. Zinezimbungulu siyasho nje. Kanti sikuphi madoda la? Sikuphi la? Sehotel noma sejele? Kanti okunye kumele ningakhohlwa ukuthi kwanina njengoba nikhala ngezimbungulu nje nani niyimbungulu uqobo. Imbungulu enjani ikhala ngezinye ngoba phela nimbambile la. Nidla ukudla kaGatsheni mahala. Nilale embhedeni kaGatsheni mahala. Niphinde nimbathe ingubo kaGatsheni mahala. Nijika niyacomplaina futhi. Webo yabenyathi. Ya. Ngokuzwa kwami ngigcine ukuthi uthatha izikhalo nezicelo. Sesiyakhalaza ke ukuthi esethi isikhalo izimbungulu asilali boya benyathi. Ngiphelile uma ungangibheka nje la ngemuva kwayemcoco yami leyo angisakwazi ngisho ukuyi-enjoya. Angiyithathi phela ikhale isuzile mina. Wena ke Nongolozo ogcina ngci ukuthi ungakhala. Wena uhlala ubhubhudla abafana la. Umdliwo onjani osabayo ukudliwa? Sifuna ukushintshelwa iziphontshi. Izipontshi lezi zinezimbungulu. Egatsheni. Awume Nongolozo angizwanga ukuphinde khehla ufuna ukufunani? Awuzibonele boya benyathi. Hey, angifune ukubona isithombe sakho se-X-ray. Angizwanga kahle Nongoloza. Awuphi uthi ufuna kube njani? Awuvele uzibonele boya benyathi. Ngithe vala leyo shit yakho. Wena tshela uGatsheni ukuthi ufuna kube njani? Gatsheni sicela ukushintshelwa iziphontshi ngoba zinezimbungulu. Siyancinsela ukuya kwenyathi. Le nto ifuna kuze kuse. Awuyiboni kodwa ubhizi lokhu uzihwimpa iyakuncinza le nto. Hayi, iy'mbungulu zingichaza ngento eyodwa phela, zisebenza nge-inthanethi. Azisondeli kwena zikushaya ulapha. Kulungile madoda, iy'khalo zenu zizwakele. Ugatsheni akuyona indoda enenhliziyo yetshe. So ilungisa madoda indaba yey'pontshi. Kodwa kuzofuneka nibekezele nje noma u-2 years noma seniyithola ezinye. 2 years. Wegatsheni. Weboya benyathi. Ningasukeli gatsheni. Gatsheni ningasukeli. Siyasukelwa manje. Hayi bafethu, yabona into eniyenze lapha. Ndoda Sholo. Salute Marofana. Ziphi? Ngathi ngishayisana nje. Yashayisana ndoda ndala. Esekudala konobangela lapha enkambeni yase-26 ndoda ndala. Ushayisana nazo kudaleke ndoda. Eh uyabona lo ntuzana lo sinayi lo ugatsheni. Ufika lapha eselini ufika nomunye uqhakavu nje lapha ekakapani isigora lapha. Ufika ujijela lapha eselini. Ngethi ngiyazama ukuphuthuma fast crew 1 2 1 2 eish. Alaba sengibeke phansi ndoda endala. Eish. Ela ngibamba ngamandla ndoda endala kwanyewa. Nasi isiphukuphuku la. Bashawa bafethu ngaze ngabazwela mfethu yezu. Bashawa ndoda. Bashawa. Bashawa ngaze ngabazwela. Bashawa. Bashayiwe labo mfethu. Wena Hey mina bengingalula ngithi manje benginyuse yonke into bengigcwele amafoni imbese yonke into sebeyayifuna ayisekho manje igcwele esiswini. Ayikho into ebengizoyenza la. Futhi la. Uyabona wena. Zokudla ngihlafune ngikhwife lapha njengoba uyangizwa? Suka la. Oh. Nina ke niyalwa. Hayi ndoda enkulu nami ngizamile ukuyingena ayi kwasho ukuthi hayi. Mangehlise ziyala nilande ngokuyilandana. Ngathi kunina awulu nomuntu wesigora. Usebenzisa ingqondo. Ayi bese ule. Suka la. Ah correct. Correct ndoda endala. Yabona lo bekumele simshaya ngawo umqondo lona. Yabona lesigora. Sishanga ingqondo. Bazobona abafana bami ukuthi kwenziwa kanjani. Akuliwa nesigora ngenqindi, sishanga itechnique. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzohead man uzokutshela man. Ya. Ngingakusiza ngani? Thetha kuwe abakutshelanga ukuthi leli jele likabani. Abangitshelanga lo ukuthi ijele liphethwe ubani? Uyafuna ukwazi. Ungakuhle lokho. Ijele lami. Uyabona lento yenze kulabafana. Uwashaya ubukuse ngapho. Kufanele ukuthi uyenze kumina leyo nto. Bengizocela ke mbhuti. Uphinde uqhubeke uyenze la kumina. Ngiyenza kuwena. Ya. Ngisengayenza leyo nto kuwena. Angizwanga? Impela. Oh, Tompo. Impela. uRambo. Aha. Impela. Ayivele ikhale. Uyangishaya. Impela. Uyangishaya. Yalwa. Impela. Lalela ke mfana wami. Ngiyakutshela uyangizwa. Beku part 1 wakho. Seku part 2 wami. Akilwe. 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 Uprofessor. Awungashaya umfana. Le mali ayiphelele le mali. Love more. Yazi ufike kambi la ngiseyinkingeni ngibala nezimali imali ayiphelele. Yini kwenze njani? Hayi angizele imali la. Ngiphethele ezinye iy'ndaba ezimnandi kanjani. Yini kwenze njani? Ubusuzwile ngale sigora esisha esifikile. Sigora, eh wena asinasigora thina la ngaphakathi ubani sosigora? Hey ndoda leya ndoda ayibonakala ukuthi isigora noma isazoba isigora. So kodwa hayi waqedile ama 26 ngenduku ize yashaya ngisho igunya lakhona cabanga. Ema uthi ushaye ngisho igunya. Hey ndoda limabokoboko ungaboni simanga lento engiyibonile. Hayi kodwa ngingajabula ukubona igunya ukuthi balitshekise kanjani. Hayi kodwa yazi ntanami umbona ukuthi uzofala abe washo yabo. Mina zofaka ngiyokhiphela unongoloza lo line ongidalela wona. Izwa leyo nto le. Hayi khuleka. Cha izwa nje mina ngizobambaseke. Correct. Hayi ngiyakutshela yabo indaba yalo ayikho lamasimba wodwa le nto le. Hayi kodwa lesigora uyini. Hayi bafana bengihleka. Awushayile wena. Ushayile. Wena liyaze lakho ngikutshela wena. Wena lokho ngifayiza. Hey, up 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 up. Attention, attention, attention my crew. Set up, set up, set up. Kuthi kule dino nje. Yabona shut up wena. Uyabona indaba lesigora. Njengoba sinishayile nje. Saze sashaya. Hawu, ndoda enkulu nawe bakushayile ni. Shayi bani? Hayi shayi bani? Nginengqondo mina iyasebenza. Injani ingqondo yami? Ayiyasebenza. Iyasebenza ingqondo yami. Kusasa lokhu kusayo. Wonke ama-20 siyaphakama. Wena. Correct. Uvula kanje. Uyamgwaza. Correct. Wena kusasa uphakama kaphambili. Hayi ke sikora kodwa. Angizwanga. Hayi yaphakama kusasa, phakama kusasa. Uyaphakama-ke kusasa wena. Phakama. Ndoda enkulu kodwa usho ukuthi usebenzisile umqondo esigoreni. Uzophendula unyoko lo mbuzo. Lalela nina. Njengamanje nizoyekela kumina lokushaya komqondo. Kodwa kusasa lokho sayo kuyaphakanywa. Kuyaphakanywa kusasa. Wena uyaphakama. Kuyaphakama. Bova unezono, uyasindwa, imithwalo yejele. Correct, kuyaphakama. Set! Mashani. Correct. Ndoda enkulu uzophakama kodwa lo mumbuko. Fusakhona. Ngathi shaye ndoda enkulu. Rest in paradise. Ngeke ngidlale isikora lena. Ugatsheni ngantophi manje. Ngifuna udle. Wakwezwaphi kuthiwa uTyson bamoshwa ejele lekuhlala khona. Elele. Gatsheni buya benyathi impongo singelwa. Awukho isola belusi madoda. Hayi waphupha wegunya lase 26. Usuwajaha amagundane. Wegatsheni. Wegatsheni. Kusebenzisa lento le. Yeah. Yabona le. Uyabona lo muntu omfake lapha. Washaba abafana bami. Ubhoro. Hayi. Ayibathintile yena ubhoro. Hayi hayi bathintile. Ngibatshenile futhi labafana ukuthi aba enjoy. Ba enjoy kahle. Wegatsheni. Nginesicelo esisodwa ke lapho. We kahle ke kahle. Magatsheni ngilalele mthini. Gatsheni. Uzothatha lento le. Yabo le Vertex. Uyifake eplatini lesigora. Wenze sure ukuthi uyiqulela yonke. Ngifuna sidle siqumbe isisu njengenyane njengegundane. Wendoda madoda umthetho wakho awufuni ukubona ugatsheni esebenza kahle. Ngoba ngiyakubona ukuthi usangizela nalomqondo wakho lamabhizinisi akhe asuzile. Mina ngithatha iRetex ngiyoyifaka ekudleni kwesiboshwa. Awuboni ngani ukuthi imeda phela leyo ezoqondana nogatsheni ngqo. Kumele ngikutshela wena ukuthi angisayisebenzi indaba yala mabhizinisi akhe asuzile la. Wegatsheni. Hayi ngeke impela ku. Uyabona ke le meda le? Uya. Ngizayikhomitha kuwena. Hawu. Kuzobe yakho. Oh. Yazi uyangichaza mawuthi le meda ungayikhomba kumina. Hawu, kuhle ke phela. Ngoba uyakwazi ukuyiqondisela wena imeda. Awuyigudluze kancane ke kumina. Uyiqondise ngqo esigoreni. Asoncengana gatsheni. Yini? Asoncengana. Cha, ima ima ndoda madoda. Uyayenza lento noma uyenza? Vele nami izinto zami azingihambeli kahle. Uyabona uma ngigugelwa namabhuzi manje. Imake gatsheni, ungasaqeda leso inkulumo. Awu gatsheni. Uyindoda engayethemba wena. Ufana nomfowethu. Ufana nomfowethu kakhulu kanti nami inkinga zami ziningi kakhulu. Uyabona nawe ngiqothukelwa amabhuzi manje ngenxa yokuthi nami ngisalinde imali zami. Hamba Gatsheni. Impokwane idlalele emlonyeni la kuwena. Hey ndoda enkulu. Namabhuzi yabo kanjani? Hey. Aboli. Hey. Yazi Bamba Gatsheni uzoqhamuka abantu. Uyangilinga ke kodwa manje. Ah we hey. Hey awuthi ukufaka u-200. Hayi lalela. Thatha konke Gatsheni. Isikora sesifile. Consider it done. Let's shift. Rest in peace. Ay, hamba uzothola umfana uzogijima uzokukhava i-office. Hayi siyahamba khona namhlanje. Hey. Gatsheni! Ngisazodila nawe wena. Oh, yes. Yebo, brazo. Oh, msizane waseshwa ngamaphoyisa. Kuhamba? Ah, kuyaphileka bhuti wami ambahle. Kuba usengapha. Ah, bhuti wami ngiyayifikela le ekhaya, angazi lutho mina ngalezi zinto oyishoyo. Awuzazi nenze ngisho uyayifikela. Phuma ngaphandle. Yebo. Uphetheni? Ah, ngiphethe lutho. Angiphethe lutho. Hamba lapha ufika nogoloza yazi. Awubizwe likaMalavla. Wash! Hayi general, uphethe utalani lapho ndoda. Hayi ungadali onombolo uphethe umkhaya wami lona mfethu. Awu, hayi onombolo ndoda. Emdabuka naye ngale Clermont le ntwana le mfethu. Engayenzi leyo nto mfethu. Umkhaya wami lona mfethu. Uqala zoyimina le ntwana le. Ndoda le ndoda ifike nisana nakufika nje. Wena wazi kanjani ukuthi umkhaya wakho lona? Mfethu kuyakukhiphela nje nje yami ukuthi umkhaya wami lo sidabuka naye ngala eClermont mfethu. Ungale ngakumina esayidini le uncle. Uthala ngempela. Angithembi ukuthi ungifakele khona ungangifaki. Awu kungangako mfethu uyangazi nje. Wena usiyosondela amadoda amnyama. Hayi general, hey baba, hey baba. Hey phinde ubheke wena ndoda. Hey ntwana yami. Hey u right boy. Ah, ngiyaphileka akufani baba. Ngashaba ntwana yami. Ngiyabonga kakhulu brazo ukuthi ungisize le ndoda le Showcase. Kodwa brazo mkhona into engidida kancane la. Kwenzenjani? Angizwa ngathi uthi ubafo uyangazi kodwa ukhuluma indaba yaseClermont bafo, angingena seClermont mina angikwazi bafo. Wena baba, awubonanga ukuthi bekungena izimzim la bezokugxavuna kanje la ngaphakathi. Awuyibonanga leyo nto wena? Ah, ngimbonile ukuthi angimbonanga ukuthi adeza nezimo. Lela ngaphakathi uzohlangana nezimbila ithutha baba. Ngithi angizwi ngithini kuwena? Hayi ngizwa kahle bafo. Lela, manje awusho ntwana yami. Uhlala kiphi sela ngoba ngiyezwa ngathi usanda kufika yabo? Ngisanda kufika, ngifike namhlanje. Bebethe iselami bazongitholela wona ntambama. Oh, lalela-ke ntwana yami. Mina uLove Moya yabo. Ngizokutholela iselo ozohlala kuyona mshana wami. Khona ngizokuprotecta kula mazimzim lawa lokho ebhizi efuna ukukuhlasela la ngaphakathi. Angizwa ngibamba. Ah, ngizwa kahle brazo, ngizwa kahle. Awona mase kuphele i-exercise la. Uncika la emva kwami ubamba i-blue card yami siyahamba seseleni yami awuthi angizwa. Ngizwa ngibamba ndoda. Yebo ngizwa kahle, ngizwa kahle. Khululeka ntwana yami kwangathi uyatatazela. Khululeka mina bangibiza uma love love, uLove Moya onothando oluningi shayisa la ntwana yami. Hey, two shots! Ah yeah, hey score man. Hey, musani kuhambe nigcwala indlela engathi niyihipho. Bhekani la niyakhona man, semsebenzini la. Impongo kazingelwayo. Inkongo kazingelwayo. Gatsheni. Hey, hey, lalela. Angiyena umngani wakho mina. Futhi asikho kuyiligi elinganayo, angizwa. Ukumvela ngiku PSL. Uqale izinto zakho ke manje. Man, awusho wena ubuya kanjani wena waphela mana wenkabi ngagcina phela zikhalele kwenzakaleni manje? Namhla Nkosi ngiyamanga la. Uma ngibheka emuva kube wena awungenami. Hey! Hey ngakutshela Hercules ngathi amaqhinga kaGatsheni awapheli Gatsheni Gatsheni. Ungangiphosa ngapha ungibone sengila. Ngibuyile ke wena Hercules. Angithi ilokho engikubuzayo, ngiyazi unogwaja uyiqili, ubuye kanjani? Uzongayilandelike kakhulu le ukuthi ngibuye kanjani. Into nje ongayazi nongayinakisisa kahle ukuthi uGatsheni njengoba ebuyile nezikhundla zakhe zinyukile. Basobha kungekudala uzobe uphethwe yimina. Uyangizwa? Gatsheni iyeke leyo ukuthi mina ngizobe ngiphethe wena ubuye kanjani? Uma ngiphatha angeke ngikhohlwe indlela owangiphatha ngayo. Nihlangene nalomagayi wakho obhedayo. Yabona Gatsheni into engiye ngayithandi ile yokuthi njalo uma ngabe wena ungena phansi kwebhasi ufuna ukungena nomuntu. Waseqaleni ngangikele Gatsheni. Indlela zakho ayiqonde musu kuba nenyawo enamabibane Gatsheni. Hamba uqonde. Namanje ngisakutshela uma ngabe usabuya ngalo wamqondo Gatsheni sophinda futhi sihlangane emahhovisi abandayo futhi. And ngeke ngize ngikuyeke Gatsheni. Ngiyakuthanda lokho ngoba uyakwazi ukuthi sohambe hambe sihlangane emahhovisi. Umehluko kulokho mhlawumbe mina ngiyobe ngingapha wena uyobungale. Ngiyozikhumbula ke izenzo zakho owazenza kumina mzuku ngingapha. Manje ngamanye amazwi gudluka Sgora gudluka. Yabona uGatsheni njengoba ela Sgora. Akazili ukuzodlala, ngizosebenza, ngizosebenza isiboshwa, ngisebenza iphoyisa. Akutshela inkosi impela. Manje uyangisongela nwenkabi? Cha, angikusongeli ngiyakwazisa. Ubuye kanjani lo? Umuntu akaphephile la. Awudoda emnyama uRed Devil Nongoloza. Awuhomana na. Home. Engakanani la kuma? Habe ngakonyoka umsunu kanyoka. Awuhomana na. Hayi. Hayi ngigcweleke la mo mase kushileka amadoda afana nawe. Ashwileka nezinombolo ezikhanyayo ingakanani funda ndoda. Yazi. Khona omunye ulayini engishayisa nawo la Nongoloza. Funda phela Nongoloza, funda la mo. Nongoloza ngoba vele le ndoda le ewumkhaya wakho ayikho la ngaphakathi. Angazi noma Nongoloza ungakwazi ukuthi ujoyine le ndoda ewu-two shot lapha ngaphezulu. Ke ungigaya yona ibase le kube yimi ulinda kuyona namhlanje. Hayi wena. Ungithatha kanjani Lovemore? Mina ngidedele wena equlombini likaNongoloza. Hayi. Uyabona mina Nongoloza ngizokubamba ngomunye umsebenzi ozokwazi ukukhanyisela nombolo engizoyenza la. Umsebenzi awukhanyise phela ungifundele nje igcwale umsebenzi onjani? Hayi uzobona Nongoloza khona nje engifuna ukukulungisa okusheshayo. Hayi angathi usumisa engenayo ke manje Nongoloza. Hayi usuyamisa tholele inkunzi. Nongoloza. Angithembe ukuthi ngizogcineka ngidibane. Cha uzodibana Nongoloza. Oh mana na. Hayi ngizobe ngiyibheke le ndoda ewu-two shot. Two shot wa. Oh mana na. Bashuleke Nongoloza. Ah. Shot wasendiya. Hayi ubusisiwe uzosida noNongoloza kuyidina. Zulu lika baba. Hayi ke uNongoloza uzosida la equlumbeni ngaledina. Oh mana na. Shayisa ntona yami, shayisa ntona yami. Ela ntona yami, awoza la khululeka ntona yami urelax ngizokuphatha soft. Mina bangibiza ulove more, uma love love, insizwe nothando more. Sizwana? Hayi ngiyezwa bafo. Showcase ntona yami. Kodwa ke Praise ngiyabonga kakhulu ukuthi ungikhanyele kulomshito befuna ungiqeda ngaphandle. Kodwa ngokukhulu ukuhlonipha ngicela ukulala khona la phansi anginankinga ngizolala nje. Angeke ngize ngihluphe ngiyakuthembisa. Wena sisani. Ngafike ngiorganizele itopopini kumphetho crack uzongitshela ufuna ukulala phansi ngoba ngizongenza isilima wena wakhona ke. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa manje Nongoloza ngiyaxolisa. Rabanek. Hey, hey, Zozo. Holidi ndoda. Ingakanani Nongoloza? Oh mana na. Hayi Lovemore, ayikwazi ukugcineka lo ngqelekethi. Alikwazi ukugcineka lo qiniso Lovemore. Uthe wena angiyozikhuphula no two shot. Kunengqelekethi ozibetha ngokuthi ujiphe naye eqolombeni lalo ndoda. Usushwile kanomcoco. Usufuna ukuzococa, ucocela eqolombeni lalo ndoda. Asingeni Lovemore. Yimi indoda enkulu, yimi indoda enophaphe. Hayi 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 Nongoloza. Angithi ngikuchazelile nje Nongoloza ukuthi lo msebenzi lo, khona umsebenzi engizomasha nawo uzokwazi ukuthi ngikwazi ukuthi kukhokhele kulo msebenzi engizowenza la. Kodwa Lovemore angidibanisanga nanqalikithi, angidibanisanga nasikhonkwane, angidibanisanga namtshinto. Angidibanisanga nakhubalo wendoda. Kodwa manje uzibetha ngokuthi uxoxe, uxoxele esibayeni sikaNongoloza, esibayeni segunya. Asingeni Lovemore. Hayi Nongoloza, la eseleni siphethwe nguwe Nongoloza. Hlezi uxoxe la sikahawo naye uthi ushort la ngaphezulu. Ngiyaxolisa bra. Ayithula wena. Hayi, ngiyadibana Nongoloza. Kodwa ke Lovemore, ngizokunikeza nje imizuzu eyisixhenxe. Uyaqala uyagcina Nongoloza. Uma ngabe isifadalele, ngiyashwileka. Yiloo ndoda uzohlehleleka naloo ndoda. Dibana. Hayi sogcwala ngayo Nongoloza. Hayi brother. Hey, shut up wena. Nongoloza, ngixolisa malume. Ngixolisa malume. Ngixolisa malume. Hayi malume. Hayi hayi malume Nongoloza. Hey, shut up wena man. Bangumsindo. Malume. Hayi malume Nongoloza. Bangumsindo wena. Hayi, ujibanazo. Hayi malume, hayi malume Nongoloza ngilimaza. Sek wena man. Hey, short. Awujibanazo wena. Ayithula wena. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuheadman uzokutshela.